through a lot, that this prayer can just relieve you, mzalwane wami. Ngokusheshsha okukhulu ke asingenene emkhulekweni. Sabona baba kunjani? Ngomusa sisagciniwe mholo singezwa wena. Siyabonga. Angazi sikhuluma nobani baba? Ukhuluma nomfundisi ubaba uNgwenya. Baba uNgwenya siyabonga. Yes. Ngokhonza baba. Ngokukhonza ngikhonza ebandleni lase the General Church in Christ. Elise Soweto. Endaweni esinawana. Yes. No siyabonga baba, siyabonga ukuthi ungene la unohlelo lethu. Ngiyacela baba ngoba into esiyithemba uthina uThixo kuphela futhi asimqhubu nezinye izinto. Awusingenele ngomkhuleko baba, siyabonga. Okay baba, asivalele amehlo. Babona amandla uNkulunkulu ongcwele. Lithembekile izwi lakho liyadala. Lona alibuyele emuva lilambatha lingawenzanga umsebenzi walo. Namhlanje uNkulunkulu ongcwele entambama sisalambele ukusuthiswa yilo. Somandla ongcwele alifinyelele loyo naloyo osekhaya noma ngabe emotweni noma ngabe usemsebenzini bese liyawenza umsebenzi ezimene abhekene nazo. Kuko konke lona bese liqaqa ibopho lidabula imisedari yaseLebanoni ngoba lona liphunzisa imbabala. Lingamadoda asiqondisayo liyahlaba lihlukanise likhalipha ukudlula inkembe ekhalipha nhlangothi zombili. Namanje ke uNkulunkulu ongcwele silangazelela umoya ongcwele ozokhuluma ingathi uyaqala uyagcina. Ngoba abantwana bakho uhlale endebeni zabo njengoba wahlala nakuMose yokhulula abantwana bakwaIsrayeli. Wabonakala ungungikhona unginguye. Wabonakala ubukhona bakho phambi kukaFaro. Namhlanje ke uNkulunkulu ongcwele simele ukulandwa, simele ukugcwaliswa ngoba lona liyabuyisela konke okwadliwa isikhonyana empilweni zethu. Siyabonga ke uNkulunkulu ongcwele sikulalele. Khuluma nathi manje ntambama ngegama elihle lenkosi yethu uKristu Jesu, eyinkosi nomsindisi wethu manje kuze kube phakade. Amen. Siyabonga Mtimandi, siyabonga my leader. Ubaba makafuna utholakalapi? Ubaba makumele ngitholakale ngatholakala nasenambeni yami ethi 073 316 8523. Ngiyatholakala nalapho. Mangisemsebenzini ke weli ke ngiyasebenzisa inamba yami nakule line ethi 011 559 6810. Okay. Ngiyangitholakala khona baba. Siyabonga baba, sizoshare amanamba akho 0733168523. Amazwi okugcina baba onganikeza umlaleli waloluhleli engaging live ukumkhuthaza ukuthi ahambe nawo, amazwi akumthwala nokuvuselela ithemba, ungamnikeza maphi amazwi? Amazwi asenhlizweni yami engathi kumlaleli esimeni abhekene naso. Noma mhlambe uSathane secabanga ukuthi uqedile ngaye. Kunezwi engilithanda kakhulu uMpostoli Paul uma ekhuluma encwadini kaEphesians chapter 6 verse 10 and 11. Malizothi izwi kaNkulunkulu ngakho qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Bese lithi iBhayibheli bese niyahloma zonke ikhali sikamoya ongcwele nikwazi ukumelana namaqhinga. Bese senikwenze konke nimbathile isivikelo sesifuba senu, niqokile isigqoko sensindiso. Kuko konke uNkulunkulu unamandla okufihla, unamandla uNkulunkulu okumboza ezimeni njengoba wangena nabo Abednego noShadrach noMeshach. Yebo. Noma ngabe umlilo bese ukhandwe kasikhombisa uma bengayi ukuguqa kwabanye uNkulunkulu ngoba zikhona izithixo nasemsebenzini ezikhona. Yebo. Abantu abafuna siguqe kuzo uma kwenzeka ukuthi mhlambe awuvumelani nezimfiso zabo nezinhloso zabo zokweba
noma mhlambe bafuna ukwenza icrime or mhlambe corruption bese wena sekumele ubaguqele bese na ukungenzanga njalo kube khona ukwesatshiswa ngezinto ezithize abanye bakuthembisa ukuthi mhlambe nange stroke bangashaya ngaso ngoba phela wena uzenze ngathi ungcwele kodwa kahle kahle simile ebungcweleni bukaThixo simile ekuthenini asijike ngoba uma uIsaiah mawubheka ku54 verse 17 malithi iBhayibheli asikho nasinye isikhala esilolelwa abangcwele bakhe esiyophumelela noma ngabe uhlobo olunjani empilweni yakho obhekene nalo lalela mntaka baba lalela ngane yakwethu uNkulunkulu emuhle asikho nasinye isimo esimehlulayo uthi akazi ukuvuma unyawo lwencebo yakhe eshelele ngoba phezu kwezimo zonke uzwe ukuthi uPetro noJohane mabekhuluma noJesu bathi inkosi thina singayaphi masisuka kuwe ngoba amazwi okuphila okuphakade akuwe ilawo mazwi engifuna ukwasho kulona loyo lalela ukuthi ungayibulali kwakho nje mphembe uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho unganciki futhi kokwakho kwazi nokuhlakanipha bese uyamazisa zonke indlela zakho yena uzoqondisa incwadi yezakha ku chapter 3 verse 5 and 6 nalithi nje mthembe uJehova yedwa engaxutshiwe unikele ngayo yonke inhliziyo yakho khona uzobona ubukhulu bamandla akhe engenelela ekumele kunqobele izimpi ngoba yena uyindoda yempi ethe thina siyohlala phansi sithule sibona amandla akhe azosenzela wona namhlanje so-ke kuko konke lempi akuyona yethu noma ngabe uhlobo olunjani lwempi nginqelane kuSimakade inkosi yomusa ibusisi nginqelani kuSimakade singabuye sephi na ngoba amazwi ukuphila atholakala kuwe siyabonga baba uNtimande siyabonga leadership uNkulunkulu asilondele wena asigcinele wena ngiyathemba neliphimba abalaleli nabathandi balohlelo beengaging live ngeke bagcine kulizwa basazolizwa live khoma la estudio kunjalo baba siyabonga baba mlaleli sisawuphuza amanzi mina sengigcwele singakaqali ngoba baba uNtimande uqale lapho siqale khona ukuthi qinani emandleni enkosi inkosi yazi baba uNtimande kuningi yabo mazothi hlumana izikhali zonke zikaNkulunkulu kuze nibe namandla kumelana namaqhinga kaSathane baba kodwa soke sixoxe singasachithi isikhathi somlaleli siyabonga sizokhipha ngengoma ye-Trust and Trust ethi yena wangezwa ithakasele emlaleli amen baba umlaleli wabamkhulu after a good prayer sitholele kuba uNtimande ukhulumile after that one thing akayishilo Pastor Mbateng is the three abasesithandeni somlilo those three people abakumthandeni somlilo and then if you read kahle ku theology uzothola ukuthi uLebhekneza lapha yana akanamasoja babiza ama-Scythians yes amasoja 500,000 yamasoja babiza ama-Scythians lawa ke babakubambile wathi mwakutholela athatha ikhanda lakho libophele esigqobeni athatha inyawo azibophele kukalisha linehashi bashaya ihashi nekalisha ukuthi umzimba wakho uqhaqheke at the same time ngoba abantu abakhohlakala ngendlela abangazayo benza sure ukuthi kena bafaka ifear ebantwini kodwa the three disciples bamanje phezulu kwalokho ukuthi kena bona will never bow down for you, which is very good ukuba ne-faith enjalo faith without any doubt uthembe nje uthembe uJehova without any doubt. Yes indeed, it's a nice thing ukuthi yes inhlupheko ikhona but I trust God yabo yes abantwana bami abana discipline but I trust God no matter what uthamba uNkulunkulu noma isimo sinjani but we moving through ishow yethu njengokujwayelekile ke sinale nto lekuthi kena sithi umlaleli wethu asithumele nje ingoma ayithandayo sithi sinike nje noma ingoma oyaziyo nje but a gospel song, it has to be a gospel song
oyithandayo bese thina siyayidlala Yeah. yabo and ngiyabona khona umlaleli ngase kayazi lento ukuthi ngalesikhathi isikhathi sokuthumela ingoma esiyithanda khona ungenile lapha khona ungenile nawe mlaleli we-Engaging Life kuhlelo okuthanda kakhulu kwisiteshi sakho simnandi nesihle abathi Ingoni FM izwi labantu. Engage with us ku 078 359 7746 078 359 7746 na ucele ingoma ungathanda ukuthi sikudlalele yona. Nangu umunye umlaleli osathumelele la umxhafaza hayi shuthi lo yasazi schedule sakhona. Uthi sanibonani ubongiwe Nhlapho wase Protea Glen okhonza a Living Holy Life Ministries. Ngicela ningidlalele ingoma ye Christ our Rock of Salvation kuyophakama izidalwa. Yeah, no, iphethe umholi lapha uBishop presiding Bishop Nkaka. Lesithi lelizwe ngathi this year. Okay. Ya liyahamba kakhulu ngelizwe liyahamba kakhulu abantu bayakhuluma ukuphakama izidalwa. Uphakama izidalwa ithakasele mlaleli lapho khona ngiyacabanga ukuthi Manhlapho uyithakasela nawe kuyophakama izidalwa by Christ our Rock of Salvation Ministries. Uphakama izidalwa. Sisahleli nani kwingoni FM kulo hlelo lethu Engaging Life. Sithanda ukuxolisa mlaleli we-Engaging Life uxhaku kwaChamaxhosa technicalities kusuke kwadlula ibhano elikhulu nje yaphakamisa. Sithanda ukuxolisa kuloko mlaleli siyazi ukuthi besisathasha nje indaba zama-event. You know what we are saying kahle kahle ukuthi we have to appreciate once the organization doing the right things. Yes. Ngoba umsakazo wethu lo akusumsakazo nje kuphela ophelela la kahle kahle siyavela nasemasontweni sibone ukuthi how do they operate as a church yabo. So we've realized ukuthi kana there were events bewakhona kule weekend esibuya kubo which it shows equality ye organization yabo, structural of an organization. One of the particular example is event bekhona ngomgqibelo. Yeah. Event bekhona and it was beautiful. Yes, It was stunning, you know. Last year bekakhuluma usina Pastor Opundu asibekele umshado lapho besiya khona ukuthi how elegant it was. Last week masitsabheka konke ama event esiwabonile, there was this event behostwe ibandla bathi River of Mercy. Yeah. River of Mercy bayibiza RMM. Yeah, ministries beba celebrate i-70th kamholi wakhona. Okay. Kwi gala dinner Thanksgiving nje kamholi. Yey ingqephu belapha. Made a red carpet. Yey i-red carpet umholi. Yes. Imoto ehle kuyo, you know, but angifune kuyimosha mina. Bengingathanda ukuthi sithinte umuntu ongasibekela nje isithombe ukuthi bekunjani. Yeah, how was it? Ukuthi how was it? Into enjalo nje nabo ukuthi asibekele nje kahle ukuthi bekhona abantu because I can see ukuthi bekhona no MC, I think it was uBuklinda no Simunye Church Groove, I think Simunye Church, the comedian. Bekuhle nje abantu ba stuck to the theme. Yeah. But kukho konke nje ngijabulela into eyodwa ukuthi sunguzwe indlu kaJehova ikakhulukazi uZayoni uyahlala ku-theme. Uhlale ku-theme and then ukhiphe nesikhathi ukuthi event iqale ngesikhathi. Yes. Ngoba kubalulekile ukuthi abantu bangaze babhoreke, you know. Yeah, kube mnandi sihlukane kusamnandi. Yabo kube nale joy ebakhona kakhulu. Yabo no music wakhona ube elegant njenge-event. Yeah, mabathi black tie, mabathi this, you wear that. You don't awuphumi ku-theme, you do what is expected as far as the theme is concerned. Yeah. And then I saw these things. Red carpet yakhona was beautiful. Yeah, very beautiful. Indeed. Mholi wami Yebo ninjani niyaphila? Siyaphila leadership siyaphila. Welcome to Ingoni FM izwi labantu uhleli nathi ohlelweni abathi Engaging Life. Umholi ubani igama? Ngiyabonga kakhulu nami nje ukuba semsakazweni. Igama lami uPastor
ke wakwaqaba odume kakhulu ngenkankinsela okhonza ebandleni The River of Mercy Ministries umfula womusa ngokukhonza ngilaye Khumalo branch eNdlunkulu. Amen. Amen. Siyabonga baba. Sikhuluma lana ngaba event ebengihostile last week with Thanksgiving yoga mholi uBishop Ushongwe just put us into a picture okanye umlaleli bekangekho from the red carpet to the MCs the event at large nje nokuthi nje how elegant you guys were. Okay, no ngiyabonga kakhulu msakazi wami. No siyambonga nje uNkulunkulu enamandla ukuthi ibandla le The River of Mercy Ministries umfula womusa yilona uNkulunkulu aliqamba noma alenza ukuthi libe khona wabeka indoda engubaba uShongwe Archbishop TM Shongwe okuyena ohola leli bandla leli. So ngoba kade sikhona last week besiseNewcastle sinegala lunch futhi besicelebrate iminyaka engu70 ubaba esaphila ekhona kule ndima elibandla futhi belicelebrate 22 years likhona njengemfula womusa uNkulunkulu esamgcinile. So ke nje siyambonga uNkulunkulu enamandla ukuthi i-event ihambe kahle legala lunch yethu. Sibone konke kuhamba kahle, sabona izinto ezintsha nathi singakaze sizenze, sasibona siphakathi kwamasudi sihamba ku red carpet izinto esihlala sisibhekela kude but singasiboni eZion. But siyambonga uNkulunkulu enamandla ukuthi akuphelelanga lapho, sigcine sinama speakers besinawo bekhona obaba kade bekhona abaqale nayo baba njengo Archbishop ubaba uZungu ophethe ibandla lase 12 nayo bekhona ngesinye isikhulumi bekhona obaba presiding bishop baba uMgaga bebekhona nabo bezojabula nobaba bebekhona obaba Archbishop uSibiso phethe enye 12 siyambonga nje uNkulunkulu enamandla ukuthi kukho konkosini yaBishop akade bekhona bebaningi engibaqede but sibonga uNkulunkulu ukuthi sibe sine guest speaker yethu ebesinayo ubaba wethu uNtuli. Sibonga uNkulunkulu nje enamandla ukuthi usigcinile kwaze kwaba lapha kukho konke bekukuhle impela. Angifuni ukukhuluma manga umsakazo wami. No, siyabonga kakhulu ukhuluma ke Pastor Chris lo. A few things nje ngifuna ukusunderstand kahle because I've been watching the way amaZion enza ngakhona kuma Galatians. Social media team yenu. How did you organize such a beautiful social media team? Okay, Pastor Chris, uNkulunkulu enamandla. Sinamahlelo amaningi, sinayo imedia esinayo kuyiyona esibhekelela ukuthi izinto zethu zihambe kahle, ama invitation nanokuthi event esinayo evele kahle ibonakala kuma Facebook or social media. But kukho konke nje siyayihlale nabo phansi siplan eqala ukuthi kuze into le izohamba kahle asiyenzeni sibe nalokhu bekhona ozoba njalo every day uyasifakela yona mhlawumbe ku Facebook komunye uba busy kuma TikTok ukuze izohamba yonke indawo yenzakala. Nanokuthi okunye sometimes izinto sizwa uNkulunkulu, sometimes ezinye izinto ngahlala nesiplan mina ngalendlela athi uNkulunkulu no nami ngikhona ngaphakathi kwalento ngizoyenza ukuthi iphumelele noma ngabe kuthiwa bengayenzanga mina ngama social media ngenza but ngizoyenza mina ukuthi iphumelele because yonke into ehlelwa uNkulunkulu sometimes ngayihlela thina ngokwethu but uNkulunkulu athi no mina ngizoyihlela kanje lento besiyenzeka. Amen, Pastor. No, that was beautiful. I've noted that, and siyabonga kakhulu umsebenzi we social media because they're not much recognized when events eyenzakalile, but we know behind the scene they did a lot of work again. But what would you say about timekeeping? Because it's not a king ukuthi si invite abantu to the event and people don't keep time. Would you say you didn't struggle on timekeeping, Kuba Zalwane? No, ngiyabonga Pastor Chris. Ngicela uqala ngibonge ngokuthi siyabonga kakhulu ukuthi mawubona ukuthi ihambe kahle i-event yethu ezinawo ebhekile. Esikhathi ke angifuni ukukhuluma amanga. uNkulunkulu ngeke azayisho nje lento lokuthi bamile ngivumela amanga. Esikhathi asigcineke ngifuna ngikhulume nje iqiniso. Bekumele siqale ngo11, I think siqale past 12.
isikhathi esigcina sikala ngaso. Sometimes bayafika abantu abaplela i-event late but uthi abantu abeze ku-event bangafiki early njengoba silaphana bekusuka khona abantu ade besuka Swaziland, Durban, abanye besuka Joburg, abanye besuka Mpumalanga, uyabo kule Northern Natal, abanye besuka le coast. So yonke lento le sometimes abantu isikhathi thina ndle mnyama siyafuna kakhulu but ke siyabona ukuthi sigcine siba late mhlambe nge-1 hour 30 minutes but sasiyaqala. Amen. No, it is not bad. It is not bad. Khona ngibaziyo ngagcina isikhathi kakhulu. That is an achievement only. So and then siyala kulona manje ekudleni now. Because there's no gala dinner without food. And then menu, you know, can you just describe? I know I'm putting on the spot, but you know, the menu. How was the menu like? You know. Abantu besafika la ku red carpet bethi mabaqeda la ku red carpet ukuthatha ama picture ama interviews yonke lento le bebasuka sibathathe besinendawo la benginama starter khona behlangahlangene yabona ngengizibeke nami because umuntu wesilisa lezinto lezi but ngibonile ukuthi benginenyama like lezo kuthiwa ama meatballs ukhona ama chicken wings zonke lezo zinto but bekuhlangane into nje bona bongathi mhlambe i-full meal kahle kahle bebaqala ngayo bene juice before bezongena ngaphakathi then la ngaphakathi bekhona ama snacks then bangabe sekuyophela i-event then sasesiba ke ne full meal esidlile naye ebemnandi kakhulu nani nayazi ke thina ngoba ngikhulele eKasi mina ngazi ukuthi Sunday Nkosi zonke lezi zinto ezihlangene yabo kanjalo but nje khona angifuna ukukhuluma manga ukudla bekumnandi futhi sisuthile even iplate la khona bengasikhona ukudla lokho ke sijwayele ukudla mhlawumbe emingcwabeni ukuthi hayi sibamba bambi ukudla nje ukudla usuthe omunye futhi mayefuna ukuphinda bengahamba yophinda futhi siyibonga kakhulu catering ebesibambele noma ngayazi igama layo singikhohlwe but esiphekele kahle yasenzela kahle angifuna ukukhuluma ngegala dinner yethu ihambe kahle kakhulu because I remember ukuthi ukudla lokugcina kusala i-catering yakuthatha futhi masoqala inkonzo lapha eFarmers Hall abazalwana abafike I remember ngibonile futhi bophaka simkudla because khona ade bangaya ngagala dinner but abafike bafikela lapha eholweni eFarmers Hall nabo ngibone behamba beyophaka ukudla bedla. Siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi konke kuhambe kahle. Amen. Siyabonga umzala kaMzi siyabonga. Sesiphetha ungakutshela amagama okugcina nje umlaleli ongamnikeza wona kule 2 minutes esele. Ngaveza ukuthi uNkulunkulu unamandla noma sikhonza emabandleni esikuwo asiba recognize abaholi abasiphethe futhi asibathobele because uNkulunkulu uma ngabe nikeze yena induku uMoses waleso sikhathi leso asibanikezeni lawo mandla lawo because khona into engingayibheka thina njengama young pastors uNkulunkulu mayesinikezile mhlawumbe kuleso siphiwo naso mhlawumbe isiphiwo sokushayela esokucula uyayibona ngathi usongcono nomuntu okuyena okufundisile ngalento yokukholwa. So lento lokusubmita ibaluleke kakhulu nesiphiwo awunasiphiwo but umholi oholayo submita kuye kuze uNkulunkulu azafike ngesikhathi esifanele kuye bese yakhuluma ngabe esekhulumile uNkulunkulu but ungenzi into uNkulunkulu engakakhulumi. Submita kuyisikhathi kungesisona ngoba lo mholi uNkulunkulu usuke ekubekele yena ukuthi uMoses waleso sikhathi kwamele ahole kakhulukazi lento ngikhuluma nama young pastors akhona because amanye uNkulunkulu yethu uNkulunkulu mayesebeke something kuye bese ibona ngathi usengaphezulu komholo wakhe kanti asikwazi bangaphezulu abaholi okuyibona abasifundisile because bayafana nabazali bethu abazala ngokwenyama. Ngeke umzali wakho mangabe ubona ukuthi sekufundiswa e-university ukwazi ukukhuluma English yena akakwazi ukukhuluma English then so ibona ukuthi umkhulu kunayo. So konke lokho kufuna sihambe ngokukholwa hayi ngokubona. Amen. Ayiqedile siyabonga Pastor Uqaba uNkulunkulu asilondele wena asenzele wena kahle baba wami. Ngiyabonga kakhulu Pastor Chris nomzala nabo bonke abalaleli akade bengimlalela uNkulunkulu angathi angangigcina angilondoloze ngisazolala. Amen. Amen. Mlaleli weBonga FM. Ya. Kuningi singakusho kuningi singakwenza. Kodwa ngithanda ukuthi before sizwa kunengoma kaJulie Siphuma abaningi bayazi ke ukuthi kusokwenza njani. Eyangena imilayezo siyayibona
omama Sitshaba bayenza ama dedication abo bacela ingoma ye Blessing in Christ makashi kuhle moya wami sizodlala mama wethu mama Sitshaba siyababona futhi ngapha evening on FM ngicela ingoma kaVuma Zayoni ngisacela kuwe bathi bani ukhabo wakanhlapho mlaleli wethu omkhulu wase Living One Ministries sizokudlalela yona ngeke siphume singadlalanga before siyakuJudy siphuma makazothi Khomoya ohanalelanga 7 o'clock 7 o'clock it's one of those things esizenzayo ngo7 o'clock ake ngisondeze umama akahlabele nje asihlabele athi nje halamuza hala ngiyabingelela mlaleli ekhaya kuLosini sesibuyile sizogoqa namhlanje siyagoqa abafundisi siyagoqa itopic yethu ye-betrayal namhlanje. However, we're going to be engaging with other people abazongena nabo banikeze umlaleli ekhaya ukuthi how do you heal from a-betrayal. Asihlangane nje emva komzuzwana. Siyabonga kakhulu sisi. Put your pen and paper. Now I'm ready. And your Bible inside of you. Yes. Then you'll get this information at 7 o'clock on the dot. On the dot. Mama nje ku 7. Singasadli singisikhathi ukewasho mama nala ukuthi dliwe ubhubu. Yeah. So singasayenza ubhubu adle kakhulu. Judy siphuma Khomoya ohalalelanga.